Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Sungisani flu guys ngaxolisa. Ivoice ayiphakami ngoba ningizwe nje ngiphefumula kanje ngiyaxolisa ngalokho. Maskandi news, maskandi update. Yo! Niyazi guys, kunengoma ena over 400,000 views. Yamthandile ngizomkhombisa yase ibekwa trending number 1 la ku YouTube. Bekukhulunywa ke u5 days lo, yes, ngoba ngibonile izolo ebusuku like zikhona ezu3 esezikwi top 5 zikamthandeni kule album entsha ngokwe system yako YouTube, kodwa khona le esifike kwi-list yezingoma ezitrendayo number 1 because lento yenziwa yi-system yaka YouTube. Ayikwazi artist ukuyithenga lento yokuthi #trending number 1. Yazini into strange guys, la ku social media bekuhleka ukuthi umthandeni engomeni yakhe yedwa akakwazi ukufika ku a million views. Ayakafiki kwi-million kodwa isibekiwe ku number 1 ngokuka YouTube. Kwenzeka kanjani? La ku YouTube ufaka umsebenzi wakho, ngizosingoma noma a music video, kuneyinamba zabo. Senze isibonelo, mhlambe bazothi 10,000 to 100,000 views a week. Washaya leyo target ngokuka YouTube sebekubeka number 1. Into engihlulayo guys, ngiyaqala ukuhlula imates kanje, yezwa yangihlula futhi yabo le nabe ngizoyifeyila, kodwa ngiyazi ukuthi ngeke ngiyifeyile ukuthi angifuni ukuyiphendula. Kwenzeka kanjani ke ukuthi ngokuka YouTube mabe estimate? Siyaxoxa njalo guys, ningaxabani nize ningangithuki. Ungawuphikisa umbone ngubekayo futhi nawo ungichazele because siyafundisana. Yazi guys, ngalela sengathi le mpendulo le ingathatha sesiwelile ngoba hayibo uyi-striker sangale uneyimpendulo, kodwa le bengifisa nje ukuthi mabe ibala bathini u400,000 views or u500,000 views. YouTube nesystem yawo bewubuke umkhulu ukune-million. Yazi kanjani lento guys? Ngoba ku YouTube a week or a month baya estimate ukuze uqualify ukungena kule trending list yakhona. Awuveli nje, angithi bekukhulunywa ngokuthi ama views ayathengwa. Niyakhumbula makuphuma iGucci kukhona abasabalisa le ndaba, right? Nakhona babelwa nobani? Nomthandeni. Umthandeni ngengoma yakhe noma who iGucci bahlala ku trending list number 1 yaku YouTube. Kumaskandi abaphumile manje bakhona abashaya i-million, kodwa umthandeni uhleli ngengoma engathi iya ku 500,000. Yithi-ke mina ngichaza into engiyaziyo ngale ngoma. Le ngoma le ngokwe-system yaka YouTube idlulile kulezi namba kade bezilinde ku first week of upload, ngoba ifakiwe le ngoma. Uma isifakiwe for 5 days yadlula kule number ebekwe uYouTube ebiyenze yaba i-target yokuthi fanele mhlambe idlule 100,000. Kodwa why ingoma engakapheli ngisho isonto yathola million views bengayinika number 1? Yindaba guys. Yabona sengizophinde ngisho lento engayisho nakuma summer 30. Kuma summer 30 ngendlela engibuka ngayo, hayi ngendlela ucabanga ngayo, ngendlela engibuka ngayo, akukwazi ukuthi ngasala i-song of the year ingoma eyahlukanisa unyaka kuma summer 30. Ikhona into questionable ukuthi yini ingangenanga ingoma eyahlukanisa unyaka ku South African Music Awards, because lento inengoma. Nalana ke ku YouTube mabebala why bedidwe 500,000 ne-million, because ngisho ngabe kuthiwa bezu 1,000
iy'ngoma ey'shaye million views ngaleso sikhathi, kodwa izingoma ngokwe-system ezikhwalifaya ukuthi #trending number 1. Iya kanjani ko-number 2, number 3? Ihlulwe, angise phela kuhleze kukhompyuthwa noma ngaqondile ukuthi ngiya-compare. Njengoba nje kade kushiwo ukuthi uMthandeni akakaze ashaya imiliyoni eyedwa. Ngiyaxolisa guys ukuthi ngine-flu manje uma ngihleka ngahleka kakhulu, angiqondile ukuhlenda, ku-wrong. Ithini lento? Over 400,000 views wengoma eyithole in 5 days ihlala kubani? #number 1 trending kwi-list yo-music wangalesikhathi ephume ngaso. Ingoma ena-over 1 million views within a week, why bengayichomi ukuthi #trending number 1 ku-YouTube? Mina ngizothi barojiwe futhi. Barojiwe guys. Barojwa Ukhozi FM ngesikhathi lihluleka ukupromotha ingoma ebeyi-Song of the Year yahlukanisa unyaka. Le ngoma yaba nencindezi yokuthi ayisaphefomeki ngisho kumnikazi wayo. Le ngoma eyaphuma number 1 yangafika kuma-Music Awards eSouth Africa, kodwa kube kuyi-Song of the Year yakuKhozi FM. Manje sebesebenzile-ke futhi abalandeli bathatha izingoma ey'fikayo bayinikani 1 million views, kodwa uYouTube usenze njani? Usegodla ukuthi #trending number 1. Asikufuneni. Ikwenzakaleni? Yabo mina ngithanda ukuthi sixabane, bengizobhiyozela lokhu ukuthi uMthandeni unayo ingoma yakhe ahleli kuyo ku-number 1 kwi-list yaku-YouTube njengey'ngoma ezikhwalifaya ukuba u-number 1 ku-trending list yo-number 1. Ayakafiki kwi-million hits, kodwa i-target yaku-YouTube siyishayile. Ukuthi guys, abantu abanomona, yazi guys, lento eqeda umona namanga kulabo abathi amanga isuke iqedwe yiqiniso kuphela. Uyabona le video engayibuka lapha ku-TikTok kukhona othe hayibo ebusuku silalele ngoma ingaka sasizivukisa ingaka, kwenzekeni? I-system-ke ibala kanjani? Sengifuna ukwazi ukuthi i-system ibala kanjani le yaku-YouTube lo ngusebenzisayo, ngoba ngisho nje ukuthi mina ukuze kufike ngokuthi ingena ku-list yaku-number 1 ingoma noma ividiyo usuke udlulele estimation yakhona, usuke uyishayile. Uma bethe a week le ngoma because mhlawumbe i-big artist fanele yenze over 200,000 views, wenza kanjalo uyalapho-ke ku-number 1 ku-YouTube. Manje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni kwi-office le-YouTube. Kwase kuba khona guys owafika nokuthi sebambile ukuthi ama-views ayathenga. Abanye abantu into ezoba yimbi ileyo ukuthi bazothatha i-risk. Sengisholo kwabanye nje ama-artist mhlampe asemasha, uzothatha i-risk abulala i-account yakhe ngokwenza izinto athi uyabooster kanti mhlampe akusahambisani nomthetho we-platform le. Ngoba lento yokuthi ingoma over 400,000 views bayinikeze u-number 1 ingoba ifike kwi-requirement yokuba u-number 1, iqualify u-number 1 ngokwe-system ka-YouTube. Kodwa manje mina angeke ngithi abelungu bahlula ukuhlukanisa 1.5 million bethathe le ene-million bengawumchomi u-number 1. Phela lapha yana awukuthenga ungena ku-number 1, kubala i-system yakhona ukuthi lama views usuwatholile a day mangaka.
second day, third, fourth, mase beyasho ukuthi a week banala estimation. Ngikubala ngani nami ividiyo mangiyifakile la ngiyazi ukuthi balindele ukuthi hlampe ngesonto ibisidlulile ku-1000 views. Yilapho ke ividiyo yakho usuyazi khona ukuthi hlampe iyo number 2 or number 3 kubantu abakhuluma ngetopic efanayo. Lana ke umusic njengoba umusic nje bebaningi ama-artist banama-target ukuthi isikhiphele le-artist yakhipha ne-artist akekho phakamise omunye because i-system ibala ingoma ukuthi le ngoma yenze njani. Umbuzo uthi-ke i-office laka-YouTube lihlula ukuhlukanisa i-500,000 or 1,000,000 noma kunombuzo. Makuneqiniso-ke mina guys, yabo nje zonke lezi zinto enize nizisho abanye belwa kuthiwa kunamanga kusuke kushoda iqiniso phakathi. Kwafika ubufakazi bokuthi nali iqiniso pheliyana. I-second video ngizokhuluma ngokuvota because ngimzwile usiswelile uyavutha we guys. Mina ngifuna ukusho ukuthi-ke yini esiyitholayo futhi masisesha. Yazi we guys ngenzelani lento basuke bathi abanye abalandela u-SK bayinyoni ukhona washo kimi wathi nje hawu ulandela u-SK awusho ukuthi uyinyoni-ke. We guys kusho umuntu othi esho kimi ukuthi ngiyinyoni niyangizwa. Kusho umuntu othi sina sivota ngo-5,000 minimum kodwa mangimbuka mina kusuka ekhanda sehle. Washo we guys ngiyaxolisa ngine-flu. Wathi kimi umlandeli ka-SK shothi uyinyoni. Wathi yena-ke lo sho njalo ngase ngiyanixoxela indaba engingayibuzanga. Wathi kimi thina masesivota sivota ngo-5,000 besho ukuthi ukuvotela i-Song of the Year i-minimum. Angifuni ukusho ukuthi wegazi waye kuphi mina ngikuphi ngavele ngathi hawu. Yabo wegazi abantu ngempela umuntu mayesethi uyinyoni nento akutshelayo uvele ubone ukuthi cha ngempela uqinisile ukuthi ngiyinyoni ngoba lento ayishoyo ayikho. Wathi thina sivota ngo-5,000. Mina ngayibuza ukuthi ngoDisemba lo unawo u-5,000 nje wokuvota uvota iqhawe lakho eshaqa mamanga. Mase ngixoxa mina sengixoxa bamazingi ngithi hayi ubani uthi nje kimi bavota ngo-5,000 bathi hayi lo nje ubeyiphuze. Guys, yazi nalento ngiyaxolisa sorry sengina ku-online la ku-social media ukuthi laba lokho bethi kuvota kakhulu wena uthatha phu 20,000 nge-monthly salary wokuvota. Niyabona ukuthi baqinisile babesibiza ngey'nyoni ngoba babona ukuthi thina lento abasitshelayo wena siyayikholwa. Nge-monthly salary uvota ngo-20,000 uvotela i-Song of the Year. Hawu sengifisa ukwazi la usebenza khona ukuthi ungene kanjani. Uthi wena nge-monthly salary uvota ngo-20,000 uvotela i-Song of the Year. Monthly salary ngoDisemba ngoba phela lento yokuvota ivulwa ngoDisemba okusho ukuthi umholo wakho ngoNovember kuya kuDisemba. Uxolo guys, injalo-ke into ngiyaxolisa nangokuhleka la in between ukuthi le nto ngiyihleka nayizolo bengiyibhizi ngiphethe ukuganga ngibuka laba bathi kuyavodwa kudlalwa ngase ngicabanga leya nto ye-minimum yokuthi u-5,000 i-maximum u-20 bevotela i-Song of the Year. Ngathi mina laba bacathi siyinyoni ngempela. Okokuqala umuntu la esebenza khona uhola kanye ngenyanga. Uyambona umuntu esho ukuthi cha lo hawu kahle yeka nje lento asikho isidingo iyeke amanga nje akuhlaza lawo. Phela manje makusho ukuthi uno-20,000 extra usomabhizinisi. Akekho usomabhizinisi ongahamba ecaluzwa kuma-video awu-20 edefend iqhawe lakhe. Usithathaphi lesi sikhathi sokusesha onke ama-video awu-20 ezodefenda ngoba khona ngicela ukuvala ividiyo guys, bye.